Nkinsela online TV show. Ngimile nonke lapha emakhaya yona Njabula Mhlongo Nkinsela isiqhumama sento buka ke uhlelo okulona ezinohlonze TV na Nkinsela online ila ukhona wena kumele mawuyenze subscribe phinde futhi nakhona comment lapha kwi comment section ukwazi ukuthi ubuze phinde futhi nakhona usho ekumele mawukusho namhlanje sikhuluma ngezamabhizinisi siyachazela ukuthi ikuphi ekumele mawukwenze ezamabhizinisi ikuphi ekumele mawungakwenzi so yalapha kwinkampani Nabacwaningi business solution bazokwazi basichushise basinikeze lonke ulwazi esidingayo asabe sekhona Asasifikile lana khona la ekhaya kuBacwaningi business solution nje bade ngichazile bafethu ukuthi namhlanje sizofunda kakhulu ngezamabhizinisi lapho ekhaya wena nje hlala nje unethezeke lapho ungashintshi lutho phinde futhi nakhona subscriber phinde futhi ucomment ubuze imibuzo ngizoba nawo ama guest khona la akwazi ukuthi asichazele ngazo zonke izinto ezizokusiza kwezamabhizinisi Okay, nginibikele nonke lapha emakhaya uyena lo Njabula Mhlongo Nkinsela isiqhumama sento buka ke namhlanje ngikuphathele izinto ezizokusiza kakhulu lana kwezamabhizinisi ingabe usomabhizinisi noma mhlawumbe ufuna uqala ibhizinisi uzosizakala kakhulu namhlanje wena kumele uyenze nje ukuthi uhlale nje lapho ulalelisise ubuke ize iphele yonke ele episode lena buka ke wena kumele uqale uyenze lapho hambe usubscribe la nje eceleni kwakho subscribe lapho khona uzokwazi ukuthi uthole zonke izinhlelo esinazo lapha la ekhaya kwezinohlonze TV buka ke namhlanje ngikuphathele la abantu abazokunikeza ulwazi olunzulu kwezamabhizinisi inkampani le Abacwaningi business solutions ngabe mhlawumbe unebhizinisi noma ufuna uqala ibhizinisi uyasizakala namhlanje sanibona bafethu yebo sabona siyaphila bafethu kodwa sikhona yeah no ngiyajabula bafethu ukuthi sihlangane sikwazi sibonane siphinde futhi sisize phinde futhi abantu bekwazi ukuthi nabo bathole ulwazi ngezamabhizinisi so la namhlanje ngiphethe kambubani bafo Sinothando kagage mfethu bekuzoba bafo mina nguThabane Mkhize Thabane Mkhize awu mavovo yeah so ke lana bheke ake siqale nje lana ungathini kumuntu mhlawumbe osana lento le engqondweni osana le idea le noma mhlawumbe osana le business esagijima ekhanda akakalibhali phansi kodwa lisakhona usanovalo usasaba ukuthi ayike mina ngiyena umuntu wezamabhizinisi ngeke mina ngeke ngikwazi mhlawumbe lento ngiyenze ilunge mhlawumbe ake siqale nje kumuntu osana idea ekhanda eyebusiness singathini kuyena Muhle umbuzo wakho mfowethu ngizoqala la usinothando njengoba bengishilo ophuma kuBacwaningi uyabona lento ihlukene kabili uthe umuntu ofuna ukuqala ibhizinisi nomuntu onebhizinisi so mina ngizokufuna ukuqala ngalo ofuna ukuqala ibhizinisi khumbula phela uma une idea yebhizinisi yenza sure ukuthi uyakwazi ukuthi uyiregister uyiprotect idea yakho ukuze omunye umuntu angakwazi ukuthi ayintshontshe ungakwazi ukuthi uhambe uthola abameli bakurejistele i-idea yakho bakwazi ukuthi be-protected Abacwaningi bakwazi ukuthi bamsize ngaleyo so kahle la udinga ukuthi uye kwizinto noma kwindawo ezomthetho ukuze ukwazi ukuthi usizakale ngoba idea nje isayodwa then la sesaqala ke manje sengikwazile ukuthi le idea yami lena ngikubantu bomthetho mhlawumbe ya register sengiqala ke manje business action plan yami mhlawumbe ikuphi umnyango mhlawumbe kumele ngiye kuona kumele ngenze kanjani mhlawumbe before ngize ngenze certificate noma mhlawumbe certificate sibaluleke ngane mhlawumbe ukuthi ngisenze mhlawumbe lo company registration le kubaluleke ngane ukuthi ngiyenze nakho konke lokho ngiyaqala manje kubalekile ukuthi ube nele certificate ekubizwa ngokuthi CK ngoba yes ilesi engithe register under IPC kubaluleke ngani na ngokuthi uma unenkampani uyakwazi ukuthi uma ufuna umsebenzi bayafuna ukwazi ukuthi le nkampani ofuna othunayo iregistiwe yini khona uzokwazi ukuthi bakwazi ukuthi bakulandelele noma yini otho wayenza kulo msebenzi abakunikeza wona yangaphumelela kodwa bayakwazi ukuthi bakuthole ngoba wonke ama details othe ngoba uthe wena nekhampani wonke ama details asuke khona kule certificate engisho leso certificate akusona certificate ongasithola noma iko uyahamba yaka CPC uma ungakwazi ukuthi uhambe yaka CPC bakhona Abacwaningi ama accountant azokusiza ngokuthi akutholele ukuthi iregister kanjani leso certificate leso sihamba sodwa nje mama ngamase ngithi nje ngine sengiyenzile iCK shuthi ngiqedile mfethu zikhona icertificate ezifunakalayo ugcine ngeCK mfowethu ngoba kuxhomekeke ukuthi inkampani yakho yenzani yes icertificate esibaluleke kakhulu ilesi sakwaSARS okuthiwa iTax P kodwa umunye umuntu uzoyibuza ukuthi why kuthiwa ngenza iTax P
kumele ube compliant kaSARS bakwazi ukuthi bathi abanye abantu intela bakwazi ukuthi inkampani yakho ukuthi iyayikhokha yini intela akusho ukuthi intela uzoyikhokha ngoba usune company uyikhokha ngoba inkampani yakho isiyasebenza ithola umsebenzi kodwa leso certificate leso sitholakala kaSARS uma uthi mina ayicha ngoba angikwazi ukuthi ngiwuthole uSARS oseduze kwami uyakwazi ukuthi uthole abacwaningi bakusize ukuthola leso certificate awugcina ukuthola leso certificate ekuthiwa kaSARS khona into ebizwa ngokuthi iBE triple BE certificate leyo BE uyakwazi ukuthi noma yipi police station eseduze kwakho uhamba ufike ukuthi uyayicela ibizwa ngokuthi i-sworn affidavit uma uthola ukuthi cha ngoba kunemininingwane eminingi omele uyigcwalise kuleyona leyo BE certificate ukwazi ukuthi utholeke abacwaningi ukuthi bakugcwalisele leyo BE certificate banayo certificate ekubizwa ngokuthi i-commissioner of order bayakwazi ukuthi abacwaningi bakusize ngokuthi leyo BE certificate ibe naso leso system ziningi-ke ngokuhlukana kwazo khona into ekuthiwa ibizwa ngokuthi i-CSD it's a central supplier database ukuthi abaningi bayisebenzisa ngoba basuke benama-construction companies noma construction companies bayakwazi ukuthi u-CSD uchaza leyo nto osuke uyenza mangithi wena mfowethu mhlampe udayisa amagwinya noma mhlampe ugunda utshani noma wenza ini kodwa u-CSD wazi ukuchaza yonke leyo nto ukuthi wenzani kwe-company yakho. Uma mhlambe unombuzo onawo wena nje bhala umbuzo wakho lapha kwi-comment section sokwazi ukuthi sikuphendule uma mhlambe kukhona la usala khona noma kunamagama mhlambe ongawaqondi kahle ukuthi achaza ukuthini uma sikhuluma nge-CK mhlambe uvele ukulahle ungazi ukuthi yini leyo CK leyo uma sikhuluma mhlambe ngo-CIPC ungazi ukuthi CIPC kumele nakho konke lokho ungakwazi ukuthi ukubuze lapho kwi-comment section ukwazi ukuthi usizakale ngoba ukhumbule lo hlelo lolu olwakho lokuthi kwazi ukuthi lisize wena lapho ekhaya. Namhlanje sikhuluma ngezamabhizinisi. Ufuna uqala ibhizinisi noma unale ibhizinisi noma unenkinga yebhizinisi noma ngabe ikuphi onenkinga ngakho siyakwazi ukulekelela. Bafethu ake sibuyele lana. La kukhona amabhizinisi iphinde futhi benziwa khona nama organizations akhona. Ngabe mhlawumbe ama projects noma mhlawumbe ama organizations noma ngabe mhlawumbe izikole noma ngabe mhlawumbe yini ekhona emphakathini ukuthi ilekelele abantu. Mhlawumbe uma sifika mhlawumbe umuntu athi no mina nginali business kodwa ngine organization enginayo mhlawumbe sihlangene mama sakwazi ukuthi uma senza insimi mhlawumbe siyayithatha leyo mama sesivunile lana siyakwazi lekelele emphakathini na mhlawumbe kube nento esenzayo mhlawumbe sihlangene mhlawumbe sabantu emphakathini kunale organization lesinayo mhlawumbe ngusoma business uma ngusomabhizinisi bese ngenza mhlawumbe ngithi mhlawumbe Nkinsela Foundation yabona mhlawumbe Nkinsela Foundation kuzo zonke lezi zinto lezi ama NPOs ama NGOs ngabe mhlawumbe ama foundation ngabe mhlawumbe izikole ngabe mhlawumbe ama crash kwenzakalani khona uzosizakala kanjani ukuthi uthole ibots ngiye ngibona ezinye izikole mhlawumbe isikole lapha egate kubhaliwe ukuthi mhlawumbe isikole sukuthi sisponsorishwe inkampani ukuthi phinde futhi ngibona ama crash lapha kubhaliwe ukuthi icrash ukuthi isponsorishwe inkampani ukuthi kufika kanjani lapho phinde futhi ngiyengizwe nabanye kuthiwa icrash ukuthi isirenovatiwe ngenxa yoxhaso oqhamuka lapha ya umuntu osekhaya onalezi zinto lezi sengibalile ukwazi kanjani ukuthi ayiqhube leyo foundation yakhe noma leyo project yakhe le ibe successful. Uthabani Mkhize njengoba sengichazele ekuqaleni okay mina ngizochaza noma ngizonaba ekuthenini umuntu osene organization noma umuntu one idea mhlawumbe une crash akakayiregister ngizoqala ukuyiregister ekuqala kukabili ungayiregister ka DSD ka social development noma uyiregister ka CIPC njengoba echazela umfuthu ugaga kodwa uregister as a company eyenza inzuzo uregister as a company engenzi inzuzo ka CIPC kunezinto ezimbili okwazi uregister ukwazi uregister icompany yenza iprofit okuyona ama contract osonkontileka abantu abafuna ukuvula amabhizinisi abazokwazi ukwenza inzuzo kuona noma ukwazi ukuvula i-organization sinento ekuthiwa i-NPC of which yona awuyenzi inzuzo okay ngiphinde-ke ngidluleke lapho-ke sengiza la kumuntu ona organization mfowethu usizo singakwazi ukunikeza thina Nabacwaningi usizo uthole ekuthenini uwenze khona into ekuthiwa ilo i-audit ukuthi abacwaningi abayenze audit ama-funders ke kufunakala esikhathini esiningi ukuthi i-organization leyo okay sithi hayi no mhlawumbe uToyota Nkinsela Foundation ngizokufana ke mali engaka kodwa manje ngifuna ukwazi ukuthi
imali yami uzoyisebenzisa ngendlela yini uzotshengisa kanjani lokho ukuthi uToyota ukuthi no mina le organization uToyota ungifandile imali engaka isebenzile kanje isithengile isitulo ithengile iboard wathengile ama toilet wa renovate ama toilet kungena thina lapha Nabacwaningi ne-audit sikwenzele i-audit thina of which ama funders nawo ayakafuna umuntu o registered kuyiboard ethize ekuthiwa uEBA uRBA uEBA lo yeah I know ngiyacabanga ukuthi lapho umlaleli ekhaya noma umbukeli ekhaya uzokwazi ukuthi asizakale kuzo zonke lezi zinto ngoba phela manje kuyenzeka ukuthi lezi zinto lezi uyabona kuyakhulunywa ngo-audit uyabona kukhulunywa ngama sponsors awazi qhamuka kanjani ama sponsors uyabona mhlawumbe kukhulunywa ngo-NPO ukuthi kumele mhlawumbe ikhulu izifike awukwazi zonke lento eziqhamuka phi uyabona nje njengoba ubuka mhlawumbe ke ungeneke mhlawumbe ke online ufike ucheck lezo zinto lezo so nalapho futhi ulwazi olwanele awulitholi ingakho nje sikulethela ke siZulu kodwa uzokwazi ukuthi uze wonke amagama kungasali ngisho nelilodwa lapho ekhaya so ake siqhubeke lana bafethu la manje ake ngicele manje ukuthi mhlawumbe la sifikeke manje kumuntu osenenkinga kwibusiness mhlawumbe la useshayekile umuntu ama sales awasahambi kahle mhlawumbe abasebenzi mhlawumbe bamnikeza inkinga noma mhlawumbe i-competition mhlawumbe senkulu kakhulu akasaboni mhlawumbe ibusiness yakhe lidlondlobala kumele ukuthi lo muntu lo onama challenges kubaluleke ukuthi uye kubani uma unenkinga kwezamabhizinisi uma mhlawumbe ngithi mina uma nginenkinga mhlawumbe mina personally mhlawumbe kumele ukuthi ngiye mhlawumbe kumfundisi noma ngiye kwi-therapist noma mhlawumbe ngiye kuleyo psychologist leyo umuntu ibusiness lo omunye umuntu nalo lona kumele ukuthi liye kephi uma linenkinga lona ubaye kumele mawukhulume naye uma unenkinga ku-business lakho asiqale la ukuthi uyawazi ama competitors wakho uma sikhuluma ngama competitors wakho ilabantu abadayisa lento oyidayisayo uma uthi ngidayisa le laptop le bangakanani abantu abayidayisayo le laptop kule ndawo engiyidayisa kuyona and indlela abayidayisa ngazo ihluka kangakanani kule ndlela engiyidayisa ngale ndlela engiyidayisa ngayo okay number 1 lokho okwesibili uma ushayeka ku business lakho kumele ubheke indlela osebenzisa ngayo of which mangizothi i-income yakho ne-expenditure yakho uma ngithi income yakho ne-expenditure yakho kumele uzame uqaphela ukuthi uma ngingenelwa yile mali kule nyanga ngiyisebenzisa kwiziphi izinto kunezinto ezibalekile kumele ukuthi uyikhethe mawukuthi mangizochaza ngithi kumele uthathe ama risk mawune business ungahlezi uthatha indlela ezilula uma uyicabanga ungayenzi into ongayiplananga kumele uqale uhlale phansi uplane engqondweni yakho before uqale uimplement leyo so abantu abaningi ubabona beshayeka kuma business ingoba benza izinto uthola ukuthi umuntu akayicabanganga ubona leso sikhathi sokuthi okay angithi ngenze nayi opportunity vele without plan yakho umuntu I know ngiyakuzwa kushuthi sichaza ukuthi uma mhlambe nakho la i-competition yami mhlambe badayisa into mhlambe ngo10 rand mina kuze ngibadlule phinde futhi ngithola iprofit ekuphi kumele mangikwenze mhlambe ukuthi ngidayise ngo9 rand noma mhlambe ngidayise ngo11 rand ikona kuphi lapha kuma sales khona ngizokwazi ukuthi ngidlule lo muntu lona oseceleni kwami noma i-competition yami mhlambe i-advice yami engakunika wena mlaleli ekhaya ake ngithi khona lento ekuthiwa isikhathi kungafana ngokwexabiso mangithi ixabiso ngikhuluma ngeprice kungafana ngokweprice ngoba most of the time zonke lezi zinto siyithenga endaweni eyodwa kodwa ukuze singakwazi ukuthi sishayane endleleni kumele mina ngazi kahle ukuthi okay ngoba wena uvula ngo5 mina kumele ukuze ngikushaye mhlawumbe ngivula ngo4 wena uvula ngo5 ngenkathi uvula wena mina sengikwenzile u10 rand wena awukakwenza esukweni and uma wena uthi uvala ngo5 wa late mina kumele ngibe nesiqiniseko sokuthi ngivala mhlawumbe ngo6 akube nama hour ngikuhlula ngawo uma ngisemsebenzini ngenze sure ukuthi wonke lama hours ngiyawusebenzisa iyona strategy mina engingasho ukuthi ngamshaya ngayo umuntu oseduze kwami kunalento leyo ukuthi i-communication iyona key
kwizinto eziningi phinde futhi kakhulukazi nawo amabhizinisi futhi nakhona ukuthi ukwazi uxoxe nabathengi noma mhlambe nabantu abama customers akho ngoba phela mhlambe kuyenzeka ukuthi lapha yaka amakhelwane ba cheap kodwa thina la siyabiza kodwa kugcwele la kuyona inkampani yami le mina la mhlambe uthi ngiyabiza kuyona kodwa kugcwele so mhlawumbe abantu bazosizwa yini ile communication leyo kunalento leyo ukuthi customer is always right nina nzinga lokho mhlawumbe masikhuluma communication phela nina nithi umuntu masangene nje la vele abhakaza isicapha nawo mhlawumbe akhulume noma kanjani u right kulo muntu no nje manje ngibingelele futhi kuloko futhi kuphendula kuloko mina ngicabanga ukuthi I think equality noma ngalazi igama lezulu ukuthi lithini ngoquality mhlawumbe ungqo wento into oyidayisayo mhlawumbe imibungo ne friendliness yakho nobuzwelana kwakho nabantu abantu noma befika ebusinessini lakho bese uthi hayi no la ngifike ekhaya umuntu siphilebela sikholelwa kutheni thina umthengi umefika ebusinessini lakho mhlawumbe noma uzothenga iservice noma uzothenga iproduct akafila as if ufika kubo akube khona leyo communication leyo engezigcina ekuthenini usethengile wahamba akube khona ukuthi okay uhambe kahle mhlonishwa noma ma uhambe kahle wafika kahle ekhaya kukanjalo leyo build a relationship nomuntu noma mhlawumbe senenkinga mhlawumbe engayona ngisho product le kade ezoyifuna noma yeservice ezoyifuna mhlawumbe uphinde umadvise ukuthi I feel as if la ekampanini yakho noma ebusinessini lakho usekhaya yona indlela enye futhi eyenza ukuthi iclient noma mhlawumbe abathengi bagcoka uma mhlawumbe bagcola kakhulu ebusinessini kanje kanti nothi mhlawumbe it's because of their price yazi umuntu ungaba collect abantu aba100 kodwa umuzi wenza sure ukuthi uyayideliver noma uyabanikeza into abayidingayo uyabanikeza ngesikhathi okubalekile futhi isikhathi especially mhlawumbe ukuthi nje icompany yakho iyenza noma business lakho lenza i-service mhlawumbe li-supplier ibhedlela nga-something mhlawumbe ibhedlela zifune ama-tissue ngesikhathi sokuthi awadeliver ngesikhathi mhlawumbe wadeliver before that time bayazi ukuthi company so and so ngenza umzekelo ngecompany Nkinsela ufikisa into ngesikhathi leyo sokuba khona ne-relationship leyo nobudlelwane obuhle obuzokwenza ukuthi in 5 izothatha icompany yakho to 10 years to 5 to 20 years to come. I know ngiyakuzwa impela nanso Nkinsela iyakubuzela umbuzo mhlawumbe wena onawo lapho ngaphakathi noma mhlawumbe engqondweni okade ufisa ukuthi mhlawumbe ubuze omunye umuntu ongaphambili kwena bafethu ake size lana kokunye okubalekile lana siyesibone la thola ukuthi usomabhizinisi unezimali mhlawumbe unamamiliyoni nendodla zamarandi unemizo omuhle thola ukuthi nakho sekuthiwa uSARS umthathelile imoto yakhe wamthathela umuzi wakhe wamthathela mhlawumbe into ukuthi ngenxa yokuthi mhlawumbe bade engakhokhi noma mhlawumbe bade kunezinto abade zingahlangani kukaningi ke sibona mhlawumbe osaziwayo thola ukuthi usaziwayo ukuthi udlela umuzi wadlela ukuthi wathathela ukuthi uxake ukuthi hayibo kanjani lo muntu lo yabona kulezi zinto lezi ke ezithinta ke mhlawumbe usazi noma ukuze mina ngigweme ukuthi ngingadlelwa into zami usazi mhlawumbe kubaleke ukuthi ngenze ini into ebalekile ukuthi ake ngiyenze mhlawumbe abacwaningi beyangisiza ngani maku ukuthi mhlawumbe bayakwazi bamsize umuntu lapho bamcathulise okay I know sibonga ngombuzo ukuthi njomani mfowethu lapho ke sokhuluma nathi ke abacwaningi lapho noma namapha ama accountant kodwa nje abacwaningi bangakusiza lapho mfowethu lapho usuke ungayenzi lento yokuthi ufile ama returns kunento kasazi umuntu afika avula icompany mhlawumbe abe ne-organization because nama organization icontent engayithintanga manje ngicela ukubuyela kona kancane content engayithintanga kuma organization ukuze ama funders akufund abakwazi ukufunda ungenanto ekuthiwa i-tax exemption bayibiza ukuthiwa i-PPO okuyona into egwemayo ukuthi ulonduzana umuntu ozokufunda a-tax yebo into kanjalo mfowethu so wena kumele nanoma yipi i-organization ekhona South Africa bagqugquze noma siya advise ukuthi hambani
nombani umuntu oyiconsultant noma mhlawumbe nize bacwaningi nizokwenza into ekuthiwa iPPO. PPO iyona into ezokusiza leyo abantu abaningi abawutholi ulotho abantu abaningi abayithola isponsor from ama companies aseduze kwawo ngenxa yokuthini abona ukuthi okay mengimfanda usiyanakekela noma mengimfanda ukhehla lomuzi organization ngizotaxwa la. So manje umsiza ngani ke wona as a accountant noma umsiza ngani ke umuntu okuleso nkinga le ukuthi advise ukuthi ahambe ayokwenza into ekuthiwa PPO. Siwele embuzweni wakho mfuthu kwama companies. Ama companies most yabantu ama companies uthola mhlawumbe umuntu afike kuwena asefithi abantu mkhize mfethu yazi nginenkinga la nginama returns amangaka. Ba sina umuzo ovula icompany bacwaningi siya advise ukuthi if icompany yakho izosebenza sitshene ukuthi okay icompany yakho ikhona umsebenzi usuzowuthola in the next month or in the next 2 weeks. Ngiyacela ukuthi ningi handlishela amabhuku ami. Sina sikusiza ngani lapho senza sure ukuthi ucompliant no SARS because uSARS uthola umuntu wa register company ngo2018 ukweta ama abengafile wonke ama returns qala uzokhamba umsebenzi manje. Sefaya manje afile ama returns onke leminyaka bengawenzi bafana ama returns. So abantu abaningi baphothethela izinto zabo ngalokho kona mfowethu ukuthi ekutheni bebengawafile ama returns nalokuthi contact with lifestyle audit. Uzoflasha wona uposta nemoto zakho wenze yonke lento le awawenza ama returns awasubmit ama returns ka SARS. SARS estimate ukuthi okay usho khona imali oyenzayo akushaya ngemali engaka awuyikhokhi naloma sawazi uyikhokhi mhlawumbe akushaya ngoma million asawazi uyikhokhi bazofika bazothatha ifinish ngoba ufika bazothatha imoto zakho. So kubalekile ukuthi umuntu each and every time umuntu umezovula icompany noma une company some advise ukuthi mfowethu la ukhona mbukeli la ukhona siyacela ukuthi wenze sure ukuthi uSARS wakho u right. Akithi sinandi ibusiness alikakasebenzi ngiregister nginazo icertificate ama CK ngenza ama B certificate kodwa ngasebenzi angawathola ama customer ayikho imali engenayo. So manje uSARS ke uzothathana into enevele engekho vele shuthi kuba nezinto engikhokhayo noma angikhokhi kwenzakalani ngoba phela abanye abaningi uthola ukuthi umuntu uzohlala nazi icertificate athi hayi ngoba vele ayikho into engiyenzayo vele kusho ukuthi uSARS vele ayikho into azoyithatha kumina ngoba ayikho vele into engiyenzayo kodwa ekugcineni mase namhlanje sekhamba sekuthiwa umuntu uyakweleta. So mhlawumbe umuntu sekuthiwa sekweleta ama thousands kodwa akakazi alisebenzise ibusiness kufika kanjani lapho? No mfowethu lapho ukuphendula lapho uSARS wenza ioption ukuthi uyakwazi ukufayela u0 return. Uzothola nje umuntu ozokwenzela amabhuku akho ngendlela okuyiyona yona uyakwazi ukufayela u0 return ekuthenini icompany yakho ibingasebenzi kodwa wona just ukuthi ube compliant no SARS ungalokhu accumulate ama returns yonke leminyaka le ungafayili lutho because uSARS uestimate ukuthi njengoba ungafayila ama returns obviously uyasebenza yabo hence aza pile up noma aze anyuke ama returns agcina sesibiza imali enkulu kanti ukufayila nje ukuya ku accountant yakho ngeze bacwaningi usukwenzela i0 return ube compliant no SARS kwali ubusabheka umsebenzi. Kusho ukuthi ikhona indlela yokuthi uyilungise lento leyo. Ikhona. Mlaleli lapha ekhaya lungisa ama document akho. Akusho ukuthi uma une CK noma uno B certificate noma mhlawumbe unani bese uyafaka lapha edrawini uthi kwavela ngisebenze shuthi ke ayikho into uSARS azoyithatha. SARS uzothatha into ungalindele. Hamba yokwenza i0 filing bese uyakwazi ukuthi konke kuqhubeke kahle. Phinde futhi ubuye wathi na futhi ama NPOs kanjena nawo futhi ama NPOs futhi yes nama NPOs futhi uyakwazi ukufile u0 return because vele phela ama NPOs ayisinaniyenze inzuzo once wa exempted compliance noma wa issue uSARS abantu ba exemption iPPO certificate asekho sidinga ukufaka ama return lawo. Mhlambe omunye ke umuntu mhlambe sesophetha mhlambe omunye umuntu mhlambe engaba nokuthi ayibuze ngoba phela mhlambe eqaleni azange mhlambe sisho ukuthi la abacwaningi mhlambe sebenze isikhathi esingakanani yabona ngoba ngenzeka ukuthi mhlambe abanye phela bayibathi omunye ngeke ngiye laphana ngoba basanda kufika yabona omunye athi hayi mina laba sebedonsile labantu futhi ngakwazi ukuthi ngiye khona yabona phinde futhi nakhona bakephi futhi nendawo futhi yabona mhlawumbe mase uthathe nje umbukele ekhaya umbeke nje esombeni ukuthi hayi no thina kabani sesidonse iminyaka mhlawumbe emingaka phinde futhi sikephi nendawo sitholakala kephi. Okay la sitholakala khona thina sisendaweni eseThekwini ePort Waterfront sesiyalela ama client ethu
sesithi ngaseshaka marine mase wasifonela le number lesi 031 368 3988 kodwa khona cellphone futhi WhatsApp-ayo kumuntu lapho ongenayo airtime ukufona lapho nama data kuphela ungasifonela ku number 081 724 0027 iminyaka sesisebenzile ke thina size amakampani amaningi la eSouth Africa sesibe sisa expand futhi noma sanjondlobala sasafika ngisho eGoli ngo Eastern Cape ko North West ko Limpopo kanti amasha lisana kwathola Limpopo sineminyaka ewu14 sisebenza kule business yama services mhlawumbe uma ngaphindela umuntu lapha ekhaya inombolo zocingo mhlawumbe iyona le office iphinde futhi nayo le eya WhatsApp kulo ono WhatsApp mhlawumbe nje uma nje umphindele mhlawumbe okay sino iyocingo osithola kuyona ucingweni u031 368 3988 kule eWhatsApp ayo i081 724 0027 Ngiyabonga kakhulu mfethu shuthi la abacwaningi anibona abantu ababizayo mfethu anibizi hayi no asibiza sikampani nje thina abantu abamnyama abantu abasuke lokushini sisuke eMlazi Mostate no director wethu nje ukhulela eMlazi wafunda wazogcina seyiCA wabona usifala vula ikampani yakhe hayi no shuthi anibona abantu ababizayo asibona abantu ababizayo siyaxoxisa siyakhuluma nje mufike e-office nje wena Shithi ke labo mbukele ekhaya kuyokusiza ukuthi usukume lapho thatha ucingo ufonela abacwaningi noma mhlambe uye kuma socials ubheke abacwaningi noma mhlambe ke uvele uqonde khona la abathola khona abacwaningi bashilo bathi ke ikhona la eThekwini la ngaseshaka marine yabo nje mase kwenze umsindo leshaka marine siyawuzwa njengoba sihleli nje la ila nje ngaseshaka marine wena nje kumele makwenze ukuthi usukume uhambe uyobona abantu abazokwazi bakusize ngeza amabhizinisi njengosomabhizinisi lapha ekhaya noma mhlambe ufuna ukuqala ibhizinisi hamba uyoxhumana nabantu abazokwazi bakulekelele bakunikeze ulwazi olukuzokusiza hayi ulwazi nje na ubona ukuthi yabo lo iform khongi le akunikeza yona lalela ke lapho mbukele ekhaya ntozoyenza subscribe iyona le Nkinsela iwona lo msakazo wakho Nkinsela online phinde futhi nakhona ezinohlonze TV wona kumele makwenze ukuthi uphinde futhi usibuke ngokuzayo Love was changing the minds, pretenders, while chasing the